Recorded by Phiani. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Thank you, Lord. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. No magumnyama yanukukhanya kwami uyabonelela uJehova ubaba wa noma kumnyama uJesu ukhanya kwami uyabonelela
Umwelekile oqothileyo. Wona lenziso yethu. Kuphila kwethu wena uqinile kuwe. Wena mlenze basabunene. SikaNkulunkulu uyasibusela. Imini nobusuku. Abafethu ophakemeyo. Wosana kuwe wethu yemihlangano. Wosana kuwe melusa lubuleyo. Wosana kuwe thwana labuthwana. Wisayo Nkosi yethu Jesu. Nini mandawonye. Niwena konke. Nibe ngophakayo. Siphaphakayo. Wisayo Nkosi yethu Jesu. Wona Marcelo Manani. Omile busephakade. Awuyona mandawonye. Wona sandla sakho. Kukhona amandla, kukhona ibunya. Abawethu ingwele. Uyizolo kuwena mnathe. Naphakade yona sabuwe. Abawethu ophakemeyo. Ungwele Jehova. Samawati siyabonga. Nkulunkulu wethu ophilayo. Nkazimulo yakho ingwele. Umkwaba namazolo. Abawethu ophakemeyo. Wena wethu uyakhazimula. Ungwele Nkosi yethu. Wena wethu uyabongeka. Wena wethu uyababasela. Abawethu ophakemeyo. Umbusi wababusi. Nkulunkulu wethu ophilayo. Ungwele, ungwele. Ungwele, ungwele. Ungwele Nkosi Ujehovah. Ungwele uphakanyiswa. Abawethu ingwele. Uneze nyama zakho. Unqaba wisaneleyo. Usenziyawa zakho. Abawethu ingwele. Hosana buwe, hosana Nkosi. Hosana buwe thwana naphakade. Hosana buwe. Wakuphephela thina. Hosana buwe. Nkosi Nkazimulo. Hosana buwe. Ungangathini. Hosana buwe. Hosana wethu. Wona siphathele simele. Wona sinakekelayo. Wona sithandayo. Wona siphamanda. Wona sithwalayo.
Hallelujah. Hallelujah. Isowa kelisa makawe gosuku olukulo lusa sowa kelisa Isowa kelisa makawe gosuku olukulo gosuku olukulo lusa sowa kelisa Isowa kelisa makawe gosuku olukulo sowa kelisa yona Isowa kelisa makawe sowa kelisa yona Isowa kelisa makawe gosuku olukulo sowa kelisa yona
ubingelelo semva kwakho. Mike Zibani lo semva kwakho ubingelelo ngaphambi kwakho. Awu hallelujah. Kungaba ntoni manje ezongibambala. Ngiyayifuna inhliziyo emhlophe ithekwa. Ngokuba kungengene ekhaya leliya into engcolile yona ungabantoni manje Oh,
Sibosiwe Kekiniso Imanini Imanini Sikalose Sibosiwe Basalwane Imani Basalwane Imani Sika no Sibosiwe Basalwane Imani Imani Sikalose Sibosiwe Esinyawo zenu zikogisiwe ukulungela ukushumaye livake webazalwane mani inyawo zenu zikogisiwe ukulungela ukushumaye ivake awubazalwane mukelane sensindiso awubadlali kaJesu mukelane webasalwane niphathike bagamoya webasalwane niphathike bagamoya webadlali kaJesu niphathike bagamoya kodwa siyaqhubeka thina siyaqhubeka yebo siyaqhubeka sinake siyaqhubeka webazalwane siyaqhubeka singabantu baqhubeka siyaqhubeka sithi qhubekelani ekuthuleni uyalalela aphendule qhubekela ekuthuleni ekuthule uyalalela aphendule lapho ubabisaba anyeke ongizwela afo
uchifitsa Anwe lapho ubabisa baneke Hallelujah. Sesiyezwile Nkosi egameni lika Jesu. Hallelujah. Inhliziyo yami, inhliziyo yami iyafuna njalo, iyafuna njalo, Age
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Eseza ngaphambili ezesithulela umshumelo namhlanje egameni lika Jesu. Shaya izandla zakho ushayela uNkulunkulu. Haleluya. Shaya izandla zakho ushayela uJesu wamabandla. Haleluya. Shaya izandla zakho ushayela uNkosi Nkazimulo. Haleluya. Shaya izandla zakho ushayela idwala lamadwala. Haleluya. Shaya izandla zakho ushayela ilimo lethu. Haleluya. Hallelujah. Iyafuna njalo inhliziyo yami. Iyafuna njalo. We may be seated, Bazalwane. Hallelujah. Inamosha negesa. Hallelujah. Inamosha yanamose kenenemosha. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
We give you honor for your grace, oh God. And our hearts really thirst for you. We thirst for you. We thirst for you. Oh yes, we thirst for you once more, oh God. Fill us again with your word. Fill us again with your power. Fill us again, oh gracious, oh God. Until we overflow. We thank you for the overflow in this place. Thank you, Jesus. We are grateful, oh God. Akekho uNkulunkulu onjengawe. Hallelujah. Siza kuwe baba wethu osezulwini, inhliziyo yethu incanele wena. Njengebhadi lifuna amanzi, lifuna umthombo. We open our hearts, oh God, this evening and we say, fill us again with your word and fill us again, oh God, with your power. You are worthy of all the praises. Thank you, Jesus. You have no beginning, you have no end. You are everlasting. From everlasting to everlasting, we worship you. Ngoba akekho njengawe. And the church said, Amen. Hallelujah. Siyezwini lenkosi bazalwane siyabingelela. I said this is open worship. I said on Sunday, Kogcina Ujehovah has an open air but on internet. Akufani nokuthi sambile siyabingelela abazalwane. Everyone who's watching us live, everyone who's watching us on YouTube, on Facebook, siyanibingelela abazalwane. Nkosi yomusa inibusise. We thank you for your love and for your support for EKU. We thank you for your prayers. We greet every pastor, we greet every church in the name of Jesus, and we love you. We thank you for being gracious to KU and for carrying us. And we're just here today to say thank you to God. Ukuthi usigcine kwaze kwaba la. Hallelujah. Unyaka usuphelile, and we just bring thanks and we give our praises to God. We just came here to say, bless the Lord, oh my soul, and everything that is within me. Bless his holy name. Hallelujah. And forget not his benefits, because he's worthy to be praised. We are just here with praise. We are here with nothing but with praise. We are entering his gates with thanksgiving in our hearts, and we are entering his courts with praise, and we say this is the day that the Lord has made, and we shall rejoice because he has made us glad. We are glad, and the joy of the Lord is our strength. We are just glad. There's nothing more we come for. We are here with thanksgiving and prayers and supplications. We are anxious about nothing. There is a new virus, there's a new variant, whatever, but we are anxious for nothing, because the word of the Lord is telling us to be anxious for nothing. But with prayer and thanksgiving, let your requests known to God. With no anxiety, we have no worry. We worry about nothing, because Lord, the Lord has said we must fear no evil. He is our shepherd. Says we greet you once more, and we have phakathi kwethu uPastor Thabani Sibiya. Hallelujah. Hallelujah. And we are going to just clap hands and receive him. We're not clapping hands because we clap hands for pastors, but we are clapping hands because we are receiving what God has for us today. It is for me. The word of God is for me today. Hallelujah. While you're sitting at home, while you're sitting here at church, just say the word of God is for me today. I'm ready to be transformed by the word of God. Hallelujah. God bless you. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, ebusuku siyabonga nkulunkulu
Akekho uNkulunkulu onjengawe. Thank you, Jesus. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Hallelujah. Nguwe izolo. Nguwe namhlanje. Nguwe naphakade. Baba sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu ongcwele. Thank you, Jesus. Impela asimbonanga asikaze sizwe ngaphandle kwakho simakade. Thank you, Jesus. Siyakubonga sonini nanini, siyakubonga mdala weinsuku. Hallelujah. Siyakubonga uNkulunkulu ophila inguna phakade. Akekho uNkulunkulu ongalinganiswa nawe. Baba wethu ongcwele siyabonga. Dalila amazulu nomhlaba uNkulunkulu wethu ongcwele ngezwi lakho. Wathi makube khona ukukhanya kwaba khona. Wathi makube khona kwaba khona. Wathi makube khona kwaba njalo. Ngoba izwi lakho linamandla. Baba wethu ongcwele siyabonga ngalo liphilile lingcwele. Izwi lakho lingamandla, lingamandla. Dalile amazulu wadala umhlaba. Umhlaba wasekelwa ngezwi lakho. Thenkosi likhulu ngaphezulu kolwandle. Wathi liyaphunzisa imbabala, wathi lihluba amahlathi aseKhadeshi izwi lakho. Izwi lakho linamandla, lingamandla. Theliyasiphula imsedari yaseLibanoni. Wathi kuyodlula izulu, kudlula umhlaba, nezethembiso zabantu ziyodlula. Kodwa amazwi akho amile inguna phakade. Baba siyabonga namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele. Sizolalela ukukhuluma kwakho ngoba ukukhuluma kwakho akufani nokukhuluma kwabantu. Even imicabango yakho iphakeme njengalokho amazulu ephakeme. Baba siyabonga namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho liyathulisa konke. uNkulunkulu wethu onamandla, namhlanje uzothulisa isivunguvungu ngezwi lakho. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyalithemba. uNkulunkulu wethu ongcwele siyalazi linamandla. Siyalithemba liyaphila. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngelinye ilanga lake lavusa uLazarus efile. Insuku sezizine, ithemba selingasekho, nabantu sebekhuluma, kodwa laqhamuka izwi lakho kofileyo. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha namhlanje lizokhuluma ey'ntweni ey'fileyo. uNkulunkulu wethu ongcwele sizovuka ngoba izwi lakho linamandla. Alibuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi, alibuyeli kuwe lilaphatha. Izwi lakho lingamandla, linamandla. Namhlanje sithe wathalala, sizolalela ukukhuluma kwakho, sizolalela izwi lakho. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, kunamehlo azovuleka, kuney'hlahla ey'zohamba, kunethemba elizobuyiswa. Izwi lakho linamandla, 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 izwi lakho linamandla. Your word is power. Oh, Jesus. Elamosha kadeya. Hallelujah. Elabarola bakoshehele maya. Jesus. Oh, your word. Oh, hallelujah. Your word. Thank you, Jesus. Your word. Hallelujah. Hallelujah. Singashayela uNkulunkulu izandla kakhulu Thank you, Jesus. egameni lika Jesu. Ake sishayele uNkulunkulu izandla bazalwane. Ya, ake sishayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Angabe masingamnikeza yini uNkulunkulu udumo, simshayele izandla egameni lika Jesu. Angazi noma nawe hlezi phansi ungamshayela yini uNkulunkulu izandla kakhulu. Yeah, he is worthy of the praise. Lumfanele udumo uNkulunkulu wethu. Lithi iBhayibheli ugibela amafu njengenqola, wemphetha amandla njengengubo, undlala amazulu njengendwangu. He is worthy. Hallelujah. He is worthy. He Hallelujah. is worthy. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele kumfundisi wala ekhaya. Umfundisi uLthuli egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Thank you mfundisi for this great opportunity ukuthi kube khona umuntu ozomthemba ongamazi umthembe ngepulpit lakho. Ngicela sihloniphe uNkulunkulu sishayele umfundisi izandla kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bingelele bonke abazalwane abakhona namhlanje kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Bingelele iKU Kogcina Ujehovah. Ya sisho njalo namhlanje ukuthi kugcina uJehova. Hallelujah. Siyanibingelela abafowethu abazidlalelayo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabingelela nesihamba nabo namhlanje. Siyabingelela okubaluleke kunako konke bazalwane. Ngicela ukubingelela isithanda sami lapha nkosikazi wami engimthanda kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Lo uNkulunkulu wangenzela umusa nje nami ngashada. Hallelujah. Jesus. Amen. Ake siyene emabhayibhelini ethu bazalwane siza ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthini namhlanje ebusuku bese siyathandaza. Siyabingelela lapha emakhaya abasibukele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela utshele nalo oselivalile idatha ngoba sekuyintshumayelo. Ngicela umvuso umtshele ukuthi it is time for the word. Ya umvuso umtshele ukuthi sekuyisikhathi sezwi manje. For 10 minutes nje and then we pray. Amakhosi esibili chapter number 7 sizofunda nje ivesi lika 6 bese siyathandaza. Angazi noma ukhona yini unoBhayibheli wala ekhaya. Jesus. 2 Kings chapter 7 verse number 6 and then Jesus we pray. Verse 6. Inkosi ibiyisizwile impi yama-Aramu, umsindo wezinqola, nomsindo wamahashi, nomsindo wempi enkulu, aze akhuluma omunye komunye ngokuthi, bheka inkosi yakwa-Israyeli isiqashele amakhosi amaHeti namakhosi aseGibhithe ukuba asifikele. Ngicela siye kuDaniel chapter 3 verse number 17. Daniel 3:17. Kodwa uNkulunkulu Jesus. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Awuthi umakhelwane ukuthi makhelwane you have a backup. Ya umthinte umtshela ukuthi you have a backup from above. Hallelujah. You have a backup from above. La sifunda khona 2 Kings 2:7 lithi iBhayibheli kwakunamadoda amane ayehlezi esangweni laseSamaria. Lithi iBhayibheli lamadoda ayenosifo esasibhlungu kakhulu noma ayenesifo esasisibi kakhulu okwakuthiwa uchoko. Mawulstudisha lesi sifo mawufunda ngaso it is a deadly disease. Uchoko isifo esibe kakhulu esibucayi ngohlobo lwesimanga. Uchoko uma unalo isifo esihlasela umzimba. Nikhona bazalwane. Isifo esihlasela umzimba sidila nje nomzimba, sidila nezinto eziningi, sidila nje nomzimba. Ngamanye amagama isifo esikubukanisa nabantu. Isifo esikubukanisa nabantu ubukwe izwe lonke ukuthi cha lo uphethwe uchoko. Isifo lakhona amalunga omzimba ayiphumela wona uma unalesi sifo ekuthiwa uchoko.
isifo la khona even ungakwazi ukuhlala nabantu noma ngathiwa basemndenini wakho noma ngathiwa basondele kangakanani enhlizweni yakho, kodwa angeke ukwazi ukuhlala nabo ngenxa yesifo. Awukwazi even ukuhlala nasemphakathini wakho noma ngathi ubaleke kangakanani kuleyo ndawo, kodwa uma unalesi sifo angeke ukwazi ukuhlala kuleyo ndawo. Now lithi iBhayibheli lamadoda ayehlezi ngasesangweni laseSamariya hayi ngoba ayethanda ukuhlala esangweni laseSamariya, kodwa kwakungenxa yesifo esibaphethe. Nikhona bazalwane labadoda ngathi ngiyawezwa amanye ayenamakhosikazi, amanye ayenemizi eSamariya, kodwa ngenxa yesituation abakuyona babengeke bakwazi ukuhlala ngaphakathi, kodwa kwakubaphoqa ukuthi bahlale ngaphandle ngenxa yesifo esibaphethe. Now lithi iBhayibheli lamadoda ahlala ngasesangweni laseSamariya akekho noyedwa owayefisa ukusondela kuwo ngenxa yesifo esibaphethe, ngoba lesi sifo esasibaphethe kwakuyisifo esithelelana nayo. Kwangafuneka ukuthi umuntu onaso ahlale nomuntu ongenaso, ngoba lo ongenaso uzogcina senaso ngenxa yomuntu onaso. Nikhona kodwa esontweni lesi sifo kwakuphoqa ukuthi uhlale kude nabantu, usuke la uhlala khona. Uma wawunemenshini, uma wawuhlala emzini omkhulu, kwakuphoqa ukuthi ushiye umuzi wakho ngenxa yesifo esikuphethe. Uma wawunezimali eziningi, unemali eningi ebhenki, unezimoto eziningi, lezo moto wawungeke ukwazi ukusudrayiva ngenxa yesifo esikuphethe. Uma wawunonkosikazi, unkosikazi wakho wawumbukela le ukude ngenxa yesifo esikuphetheyo. Ngamanye amagama wawuphethwe isifo esingeke sikwazi ukuthi sikuhlalise nabantu. Nikhona bazalwane. Now lithi iBhayibheli ke lamadoda womane ayenaleso sifo leso. Lesi sifo uma utadisha kahle lesi sifo kuyikhala, uma uphethwe lesi sifo ikhala lakho nje lalivele liqathakele nje, kungonakele lutho. Ingalo yakho nje ivele iwele, kungonakele lutho ngoba ukhona lesi sifo esikuphethe. Kwaqathaka even inwele zakho zayiphela. Lesi sifo sasidila nje nomzimba wakho kuphela. Nikhona kodwa esontweni. Now lithi iBhayibheli lamadoda ayesafarisha irejection kwendawo la behlala khona. Bese lithi iBhayibheli langilithanda khona athi madoda sihlaleleni lapha esangweni na. Kwathi enye uma sihlala lapha vele lesi sifo sizosibulala. Yathi enye noma siphinde emumva vele sizofa. So it is pointless ukuthi sihlale kule ndawo ngoba vele sizofa. Noma ngathiwa siphinde emumva vele sizofa. Yathi enye ake senze into esingakaze sicabange nangelodwa ilanga. Ake senze into esingakaze sitshela ukuthi singayenza. Ake sisukele ikamu lama-Aramu. Lithi iBhayibheli ikamu lama-Aramu kwakuyindawo yamasotha noma kwakuyicamp yamasotha ama-Aramu la khona ama-Aramu ayehlala khona. Ngamanye amagama zonke izikhali zayitholakala ekamu lama-Aramu. Wonke amabhazuka ayetholakala ekamu lama-Aramu. Zonke ibhamu ama-AK-47 ayetholakala ekamu lama-Aramu. Kodwa sizwa amadoda awu-4 aphethwe uqhoko athi njengamanje asinendaba ukuthi kukhona ibhamu engakanani, asinendaba ukuthi impi yama-Aramu ingakanani, asinendaba ukuthi inkosi yama-Aramu inqoba izimpi engakanani, but asisukume noma siba-4 asambe siyohlasela ikamu lama-Aramu. Nikhona kodwa bazalwane. Na lithi iBhayibheli lamadoda athatha istep esingakaze sicatsha ngomuntu. Cabanga niba-4 nicabange ukuyosukela indawo la kuhlala khona amasotha, ngoba uma usunalento kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho awunendaba ukuthi yini engakuvimba la ofuna ukuya khona. Bayathanda abathandi, but you have power, you
have authority to go wherever you want to go, despite of giants, despite of huge weapons, Jesus. despite of bazookas, despite of AK-47. But when you have this radical faith upon you, awunendaba ukuthi ukhula kangakanani, kodwa lithi iBhayibheli athi asambe. Awuthi umakhelwane awuthi asambe. Asambe adlamadoda asambe siyosukela ikamla lama-Aram. Athi vele noma singaye ekamla lama-Aram azosibulala. Nikhona bazalwane. Athi vele noma sihlala la sizofa. So kungcono siyofela ekamla lama-Aram. Lithi iBhayibheli basukuma. Oh my God. Jesus. Basukuma ngesikhathi besukuma ababanganandaba ukuthi labantu laba banochoko engathi ngiyalibona kukhona omunye unyawo selingasekho kodwa wazama ukusukuma, kukhona omunye ingalo singasekho kodwa wazama ukusukuma, kukhona omunye ikhala lakhe laseliphelile kodwa wazama ukusukuma, bese kuba khona nomunye umlomo wakhe usekho kodwa wazama ukusukuma. Lithi iBhayibheli basukuma omunye wabapha omunye. Now it is the time to face ikamla lama-Aram. Asinendaba ukuthi sinokhoko kodwa phambili siyayo. Hallelujah. Phambili siyayo. Oh Jesus. Bangaka abantu abahlezi phansi ngenxa ye-situation abakuyo. Nikhona bazalwane. Bangaka abantu kuyimanje bahlezi phansi bathi ngenxa sinesimo esithize we can't go forward. Bangaka abantu abanjalo. But these four guys baba ne-radical faith bathi noma ngathiwa azosibulala kungcono asibulale siye ngaphambili. Lithi iBhayibheli babampa omunye wabapha omunye. Lithi iBhayibheli wasibeka istep sokuqala bathi siya phambili, basibeka istep sesibili bathi siya phambili. Wathi omunye hey wemakhelwane engathi ingalo yakho yesibili yaphuma manje, wathi thula nginendaba kodwa ngiyaphambili. Wathi omunye ayibona kumlenze usala, wathi anginendaba kodwa we are going forward. Wathi omunye ayibo nali ikhala lisala phansi, wathi I don't care but we are going forward. We are going forward. Now iBhayibheli lithi bathi besendleleni uNkulunkulu esezulwini uma bheka emhlabeni ubheka abantu abanochoko, ubheka abantu abagulayo, kodwa indlela ababuka ngayo ubabuka bengahlezi phansi, kodwa ubabuka besendleleni bayosukela abantu abakhulu kunabo. Noma begula kodwa basendleleni, noma begula bengakwazi ukuhamba kodwa bayasukuma basendleleni. Lithi iBhayibheli ngesikhathi behamba engathi ngiyamuzwa uNkulunkulu ememeza ezulwini athi we Gabriel we Michael, there is something that is happening emhlabeni. Kunabantu who took a step of faith, who took their decision, bahamba bayosukela ikamo lama-Aram. Athi we Michael ake ungilungiselele impi yaka Israel, ake ungilungiselele umsindo omkhulu. There is someone kunabantu abalapha phansi abane faith yohlobo lwesimanga. Ngoba ukukholwa kwakho kunokukholwa, ukukholwa okunyakazisa uNkulunkulu esemazulwini. Nikhona bazalwane? Ya kumele ufike kuloko ukukholwa lokunyakazisa uNkulunkulu esezulwini, anyakaza uNkulunkulu. Anyakaza uNkulunkulu aze athathe even i-decision ekade engacabanga ukuthi uNkulunkulu uzoyithatha. uNkulunkulu kuyenzeka ayithathe i-decision ekade bekele for the certain time, but because of your faith akuavela i-unlock nje lento ekade kubekele yona. Uyazi ukuthi ubezokunika ngo-2023 but ngenxa yokukholwa kwakho avela kunikeze ngoDecember 2021. uNkulunkulu uyazi ukuthi there is some things, there is some packages engimbekele yona ngo-2023, but because of your faith ukwazi ukuyi-unlocka lezo zinto isikhathi singakashayi. We unlock isikhathi singakashaya. Na lithi iBhayibheli uma inkosi yama-Aram iswa ilalela izumsindo, izumdumo, izinqola zamahashi,
lithi iBhayibheli yafikela ukwesaba. Cabanga mekufika ukwesaba enkosini enqoba izimpi ezinkulu. Kufika ukwesaba ngenxa yokuthi kunabafana abawu4 abathathe idecision yokuya phambili. Yabona njengoba uhlezi phansi, there is a huge step that you are about to take. Egameni lika Jesu kune step okumele usithathe ukuze impilo yakho izoba kahle. Yabona uNkulunkulu basolwane, whenever you take a step forward, God creates an army phezulu. Uthi nangu sibanibani usethatha iqhatha eliya phambili, athi Mikhayela Gabriel ngiyacela ungilungisele impi. Engathi usibanibani usevukile emaqandeni, engathi usibanibani khona istep asithathayo nikhona kodwa bazalwane. Hallelujah. Yeah. Akufunakala uhlale. Yeah, we pray. But there is a step that you need to take. Nikhona bazalwane. Yeah, we pray for jobs. Siyawuthandazela umsebenzi. Kodwa umsebenzi ngeke ufike endlini le. Kumele wena uvuke uhambise iCV. That's a huge step. Ngoba uNkulunkulu usuke sekulindele ngomsebenzi wakho. Kodwa usuke selinde wena uthatha istep esiya phambili. Nikhona bazalwane. Yeah, siyathandaza ukuthi ithola imoto, but imoto ngeke ikwazi ukufika kuwe uhlezi endlini. But you need to take a radical faith uhambe uye garage. Noma effect uyazi ukuthi ibank balance yakho ayimile kahle, kodwa ngenxa yokukholwa kwakho uNkulunkulu avela ashintshe izinto. Nikhona bazalwane. Phela lamadoda i-situation yawo ayengeke akwazi ukuyonqoba ama-Arab, kodwa ngenxa yestep abasithathayo. Indeed, bazalwane, from point A to point B there is a moving moment. Ngamanye amagama, whenever you are taking step there is a moving moment. Mawukhamba uya phambili, it is a moving moment. God in heaven creates a huge army for you because uyabona ukuthi in this person there is a moving moment. In this person there is a moving moment. Nakuloya there is a moving moment. Ngamanye amagama, uNkulunkulu akamfuni umuntu ohlezi phansi, kodwa ufuna umuntu ohambayo. Oh Jesus, hallelujah. Ufuna umuntu ohambayo. Yabona ukukholwa kumele uzufike kule level. As I said, fika kule level la khona uNkulunkulu into zakho ay unlock isikhathi sokuthi uyithole singakashayi. Nikhona bazalwane. Lencwadi esifundo kwesibili lithi iBhayibheli abafana abawu3 bakholwa uNkulunkulu. Noma uNebukadnezar sesiyathandaza, noma uNebukadnezar esesibazile isithombe, kodwa lithi iBhayibheli labafana bathi asizukhonza enye inkosi, sizokhonza uNkulunkulu esimaziyo, uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngamanye amagama labafana laba lithi iBhayibheli bashintshwa amagama abo. Labafana kwabulawa even amakhosi abo, kodwa uNkulunkulu wangafika. Bashintsha even amagama abo, uNkulunkulu wangafika. Abambonanga uNkulunkulu kuma situations abadlule kuwo, kodwa simuzwa bethi noma singambonanga uNkulunkulu, but we will not bow. Ngamanye amagama, noma ngathi uNkulunkulu kune situation angangkenelanga kuyo, you must not bow. Ngoba uyamazi omkhonzayo ukuthi unamandla. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Yeah, lithi iBhayibheli ukukholwa kwalabafana bathi angeke size sikhothama. Nebuchadnezzar, we will not gonna bow. We will not going to bow. Noma bangathi asikhothame, angeke size sikhothame. Noma bangathi sekuzi third wave, but we will not gonna bow. Noma bangathi sekuza the fourth wave, but we will not gonna bow because siyamazi simkhonza. Siyamazi simkhonza. Angeke size sikhothame. Noma ngathi basu on prehend off friend, off ban, but we will never bow because we know who we serve. Nikhona bazalwane, angithi lo esimkhonzayo ithi incwadi yamahubo yena welapha zonke izifo, nalesa bathi siyeza already sesilaphile. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli labafana uNkulunkulu wabona esemazulwini ukuthi no labafana laba bayangikhonza labafana. Labafana laba bayangikhonza. Phela ubezwa bathi noma usiyazi ukuthi
Nebuchadnezzar mawusifaka esithandweni somlilo. We know our God. Basho lapha abambonanga. Ebaphulukisa abambonanga bulawa amakhosa abambonanga kushintshwa amagama abambonanga kodwa sibezo bethi we know our God nikhona kodwa basalwana awumbonanga esimeni sakho awumbonanga from January to December but when the situation ikufika ya ngo December uzwakala uthi I know my God I know my Redeemer lives I know who I serve no ungambonanga ngo 2017 but kuzwakala uthi ngo December I know my God no ungambonanga abantwana bakho behlushwa kodwa uzwakala uthi ngo December I know my God. Oh Jesus. Ngiyamazi uNkulunkulu wami. Hallelujah. Ngiyamazi umhlengi wami. Hallelujah. Athi uJobe ngangizwile ngokuzwa ngendlela kodwa manje amehlami akubonile ngamanye amagama ngake ngezwe kushunyayelwa ngawo ngakholwa kushunyayelwa ngawo kodwa ukuzwa kwami kwangaphelele besethi kodwa manje my eyes have seen you ngamanye amagama ngikuzwile imeni ukuthi uyakwazi ukusindisa umuntu ngikuzwile imeni ukuthi uyayithutha ibaba ngezaleni but today my eyes have seen you phezu kwesimo sakho ngoba awukwazi ukuzwa ngaye ugcine lapho ungambonanga esimeni sakho ya kumele umbone nasesimeni sakho ungagcini ngokuzwa ngaye kuphela but kumele umbone nasesimeni sakho umbone ufunde ngaye eBhayibhelini uthi wena uNkulunkulu wake wayimkhipha uShadrach Meshach and Abednego esithandweni somlilo and then bese kungena a situation la khona wena uzongena emlilweni uzwakala usho njengoJobe uthi ngafunda ngawe ngoKetnesa ngafunda ngawe ngoMeshach ngafunda ngawe ngoAbednego but namhlanje amehlo ami akubonile. Hallelujah. Hallelujah. My eyes have seen you. Nikhona bazalwane. Na lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi labafana noma ungasifaka esithandweni somlilo kodwa lenkosi esikhonzayo izosikhipha emlilweni. Bangagcina lapho. Makwenzeka ke ingasikhiphanga. Loka kusho ukuthi sizokhothama. Oh my God. Akusho ukuthi sizokhothama uma ingasikhiphanga emlilweni. Noma ngathiwa isikhiphanga emlilweni kodwa kuzoba kuyosale kwazeka. Ngamanye amagama kuzoba khona nebhodi elithi kwakukhona abafana abangakhothamanga noma befa kodwa bakhothamanga noma babefile kodwa bakhothamanga. Oh Jesus. Khona bazalwane. Hallelujah. Ayipheka uNkulunkulu emhlabeni uthi angikaze ngiyibone into enje. Oh makashata karabasothaya. Ulithi iBhayibheli uNebukadnezar lithi iBhayibheli waqasuka kakhulu wathi umlilo ubaswe kasikhombisa wathi usabaswa kasikhombisa kanti uNkulunkulu emazulwini uhlezi meeting noLiswi uhlezi nemeeting nomoya ongcwele uthi naw ngiyazi Jesu wathi ngiyazi Jesu isikhathi asikakashayi sokuthi usemhlabeni ngesisu sika Maria. I know ukuthi isikhathi asikakashayi ukuthi usemhlabeni. I know njengoba sikincwadi kaDaniel asikakafiki kuMateyu. I know ukuthi asikakafiki kuMateyu 1:18 but Jesu ngiyacela ngenxa yalokukholwa kwalabantu laba Jesu ngiyacela ngenxa yalokukholwa kwalaba bantu uSunkulunkulu uthi ngenxa yalaba bantu laba naba sebeyongena emlilweni manje Jesu ngiyacela isikhathi sakho sokuthi ungene kuMaria sikakashayi kodwa ngiyacela awuhambe uye bomlilo oqothulayo kulaba bantu laba. Go down there and be a consuming fire. Uphinde uhle lo yamlilo kuhle ukushisa kwalo yamlilo ukuze laba bantu mabengena bangena emlilo ongashisi ngenxa yokuthi the consuming fire ingene yona kuqala kangakanani ungena
ungene emlilweni kodwa uphuma ungasanga nokusha ngoba uNkulunkulu uthumele the consuming fire to consume the fire. Umlilo sokusha. Asiphakameni sime ngenyawo sethu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asiphakameni sime ngenyawo. Jesus. Thank you, Jesus. Sesiyavala. Bible lithi mabefike ekamla ama-Aramu bafika ama-Aramu awekho. There is riches, there is gold, there is silver. Kunemizi, kunemali. But befika nje they became millionaires. Bebehleze esangweni. Beholutho. Behleze esangweni bephethe uqhoko. But when they arrived ekamla ama-Aramu, they became millionaires, billionaires. And then naliki iBhayibheli langa lithanda khona. Lithi iBhayibheli baliqukula. Baliqukula igolide. Kanti uqukula kanjani kanti uphunyelwe isandla? Uqukula kanjani kanti unyawo lingasekho? Uqukula leli iBhayibheli lithi baliqukula baphindela eSamaria la beqhamuka khona. So whenever uhamba whenever you walk, whenever you take a step forward, there is something supernatural is happening in your body. Ayenzeki leyo yinto uhlezi phansi. Ayenzeki leyo nto ungasithathanga istep. Ayenzeki leyo nto usanethezekile. But whenever you taking a step forward, noma ngathiwa ingala usenayo, but for the fact that you are going forward, kuvele kuhluma unyawo olusha, kuvele kuhluma ingalo entsha. Ingala ihluma usahlezi phansi, kodwa ingalo ihluma usendleleni ehambayo. Thank you. God bless you in Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. Baba siyabonga egameni lika Jesu waseNazaretha. Uyinkosi yokuthula, uyinkosi yamandla. Baba wethu ongcwele, akukho nkosi okungenzeki kuwe. Wena wedwa ngubaba wethu. Wena wedwa ulidwala lethu. Wena wedwa uyisiphephelo sethu. Baba wethu onamandla wonke amandla ayatholwa ngokuhlala kuwe. Nkulunkulu wethu oyingcwele, wena ophakeme kakhulu kunezintaba, wena uyinkosi ebusa kuze kube phakade. Baba wethu onamandla wonke, asideli inkosi futhi asikhathali ukukhonza wena, sideli ukubabaza igama lakho. Nesabusuku baba wethu ophakeme, sithi uyinkosi engcwele, uyinkosi yamakhosi, uJehova igama lakho. Baba wethu ophakemeyo, ungumelusi olungileyo, wena uyasithanda uyasinakekela. Nkulunkulu wethu obusayo, wazi konke ngathi. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyaphakamisa baba wethu obusayo ebusuku. Nkulunkulu wethu onamandla, ungalonke ilungo lwakho, Nkazimulo yakho, amandla angawakho. Baba wethu ongcwele, wena mthathu wemunye. Nkulunkulu wethu obusayo, ufanele Nkosi ukuphakanyiswa. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Wenzintando yakho Nkosi, sizinikela kuwe manje. Hallelujah. Nkosi yami, enzintando. Hallelujah. Nkosi, sizinikela
Father, we thank you. We thank you for your word. We step out, oh God, once more unto you at the calling of your word. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Izwi lakho elisifundisa ukwethemba. Enhlizweni yethu uNkulunkulu wethu ongcwele siyazinikela kuwe, and we say we will serve no other God, no any other measure. uNkulunkulu wethu onamandla, and unto your name we'll bring our lives as a living sacrifice, as you have said in your word that we must bring our bodies as a living sacrifice, and we must be transformed and by the renewing of our minds. Nkulunkulu wethu ongcwele, Baba siyabonga, we give you praise, we give you honor, for you are worthy of all the praises that are coming from our hearts, oh God. Sikunikeza uzuko lonke Thixo wethu onamandla, ngoba lukufanele. May the grace of our Lord and the fellowship of the Holy Spirit be with us forevermore. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngizinikela uwe manje, Nkosi yami. Ngizinikela uwe Nkosi yami, Nkosi yami. Thank you, Bazalwane. See, I think we have come, so you do not indicate. Have we come to the end of our service? We've come to the end of our service, Bazalwane. What a blessed word, what a blessed time, what a fellowship that we just had in the presence of the Lord. As we are stepping out in faith, what I took today is we are stepping out in faith. Hallelujah. We are stepping out in faith, because nothing happens when we just sit and we don't do nothing. God bless you. Uyamangalisa khona la, sasingena ligama,
likaJesu sesinawo amandla kuyamangalisa khona la. Oh ndodana kaDavid sungihawe yashonja impumbulo ezodlula uJesu Bayeti, awenu inkosi. Bayeti, awenu inkosi. Bayeti, awenu inkosi. Bayeti, awenu inkosi. Alpha and Omega, beginning and the end. That's who you are. Oh Alpha and Omega. Oh Jesus Christ, my King. Oh my God, oh my Savior. Recorded by Phiani.